Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngethuba asipha lona ukuba khona ekhaya kwaSibiya. Siyathobeka kakhulu baba uSibiya. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngenkonzo enhle kangaka osiphe yona nabantwana bakho. Siyambonga uNkulunkulu. Angithobeke ngibingelele abefundisi abakhona baba uShenge Thelezi. Siyabonga baba kakhulu uNkulunkulu ngawe. Ngibingelele ke obaba bonke abakhona, omama, intombi nezinsizwa lo Sunday school egameni lenkosi uJesu. Umphathi ohlelo ke singamshiyi ugcinile ekade ngamgcina. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, sibongeke nobaba osishayela insimbi. Ngimbiza ngobaba uWandile. Kanti umuntu akakhulu yini? Ngisafuna lo ngithi uWandile umuntu oseshaya isikhwehlele. Baba umlungwane. Amen. Siyambonga uNkulunkulu. Nale nto ayishile phela iyasho ukuthi ubaba. Esebathanda ukushiyana. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngingakaqhubeki ake ngibe nesicelo. Yabona nje manje ngizosuka la ngimanzi te. Ngicela ningivulele. Kungena umoya. Ngicabanga ukuthi angiyedwa ngizokushisa. Kodwa kushisa kakhulu ke la ubese qinisele uMC kuyashisa la. Yezwakala ngicela ningivulele. Ngalo lolu suku bevukile abenkosi nesathiswe ubukhosi bayo sebebutwa sebebutwa engenisa ekhaya kunezinto okufanele ngizicacise mangihlezi phansi. Engicabanga ukuthi abangebona abasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa bayalahleka. Khulunywe ngomkhuleko Roma 10. Ngiyacabanga bazi ukukhulunywa ngani. Kwakhulunywa ngomkhuleko kaMay 18. Yathusa nje le umkhuleko omunike kwaMay 18. Laba bazalwana abafikela bazothi uJesu Kristu inkosi. Thina sazi ukuthi kuthiwa uKristu inkosi bese bethi abanye uyabusa. Hawu laba bazalwane bayaguqa mabethandaza. So kufanele ngilungiseke zonke lezi zinto. Umsebenzi wami ke uqoqa ngingakayezwi lenkosi ngoba kufanele sihlambululane. Ngiyajabula ke mangikhulumela ukuhlambululana ngoba ngisekhaya le yase African Gospel. La inhlambuluko kuyinto esetshenziswa kakhulu. Angiqaleke ngichaze ukuthi ubaba uNsibandeke ngikholwa ukuthi niyamazi. Angidingi ukuzichaza mina. Ngiyaziwa kakhulu. Ngangiwubaba nje wayengakholwa eranela amabhottle store lapha eMzingazi. La ngibamba ke ivangeli la ngigoba wangiyekisa ke uNkulunkulu ngoba sikhonza uJesu ngwayekisa. Asihambi nezinto. Bethi abanye uzophila ngani Nsibande mawusuyeka lokho kuyekayo.
kodwa uNkulunkulu engimkhonzayo ke uyangiphilisa. Mhlamba ngiqale ngiqolisela uMama Mzibande ke obebhaliwe la. Ubaba uZulu omunye wabefundisi bethu ushonelwe umama wakhe, wayeseke besihlukana phakathi, abanye baye emngcwabeni eShowe. Ngase ngiza ke nabazalwane engize nabo ke la. Siyamxolisela kakhulu, bengafisa ukuba khona kodwa ke bekufanele ke ngoba lithizwe simunye naye befuna sihlukane phakathi ayongimela ngale, nami manibona mina ngimele ngakho. Ibandla ke siliqale ngo-2011, laqala ibandla ngo-2011, uNkulunkulu ekhulume nami ngonyaka ka-2010. Ngangingakholwa ke sengishilo, wakhuluma kuNkulunkulu wathi mangimakhele ibandla lakhe. Angizongena ke kuma details agcwele, wangitshela izinto eziwu4, ngizosheya yodwa, wathi ngagijimisa imali ngegama lakhe njengoba befundisi begijimisa imali ngegama lakhe yena Jesu. Ngawuqala kumsebenzi ngo-2011, angizongena kuma details amakhulu. Saqhubeka ke umshayi wensimbi wethu oqala uye lo. Uye lo. So siyamazi yasazi. Makhulu ngomuntu esazana naye uye lo. Kwase kuzo ngaleso sikhathi ke angazi nami kwavelaphi, kodwa ngaba umfundisi othanda ukuthi athi uJesu Kristu inkosi. Mangiphendula ucingo ngangingasho ukuthi hallo, namanje angisho ukuthi hallo, ngithi uJesu Kristu inkosi. Sengichaza lelo gama ke manje. Uma uvula abaseFilipi chapter 2 verse 9 no 11, mawunethuba ukwazi ukusheshsha ngomvula nje. Lithi izwi lenkosi uJesu unikezwe igama elikhulu elingaphezulu kwamagama onke. Ngaleli gama amadola aguqa ezulwini, ngaleli gama yaguqa emhlabeni nangaphansi komhlaba. Bese ethi verse 11, nezilimi zonke zivume zithi uJesu Kristu inkosi. Libhalwe ngama capital letters leli gama. Ngalijwayela, ngase ngiyalibona liyangisebenzela. Entweni eziningi ke ngeke ngene kuzona ngenxa yesikhathi. Kwase kuthi ke ngo-2011 ngo-2020 sengiyadideka kwafika iCovid. Makufika iCovid, inkosi uJesu yasithi angivule igroup ka WhatsApp ebandleni ngishumayeza ibandla njengoba kungasezukhonza. Babe u30 kabano WhatsApp. Ngangingawufuni ngimelene nawo, ngazi ukuthi WhatsApp ungcolile, owabantu abangcolile. Wangisebenzisa ngawo kuNkulunkulu. Babe u30 savula ke igroup. Ngambuza ukuthi iyobizwa ukuthi yini, wathi ikhaya lezwi. Ikhaya lezwi ke igroup yaqala ngo-2020 ngabantu abawu30, mawuphela unyaka babe u750. Kungelona ibandla, kungabantu ngoba phela abantu bazishare inkonzo. Njengamanje ke ngizoyeka nje ibalo zonke, njengamanje abantu bawu9800, ama group awu10. Abafundisi abakhona abangebona abasentabeni bangaphezulu ka600. Kulaba befundisi khona odokotela bezwi abangaphezulu kuka60. Zonke izikhundla ongasho icabanga ebandleni zikhona kule group. Ziyalalela, ziyafunda, uyedwa umuntu oshumayelayo. NgoLesine sifaka inkonzo kaMama Mzibande, kusho ukuthi babili nje kuphela ngoba ibona abathunyiwe ukuthi abavule le group. Le group ke lwase ngishilo njengoba ngiqeda nje la ngihambisa inkonzo, bayilindile, bayazi ukuthi ngila ngishumayela kule group zonke izinsuku kunenkonzo engenayo. Kwase kuthi ke ngo-2023 uNkulunkulu wasifaka ku-YouTube, njengoba mbona ke le camera emile la, ifoni yona kahle kahle ukuthi ke sezingeni lecamera sishutha ke izithombe zika YouTube, ngoba kade ngicela abantu basho mabela. U-YouTube ke ulalelwa abantu usemhlabeni wonke nje, noma ubani onefoni yakhe download i-app yakwa YouTube, uyakwazi ukuthi asithole, asibone. So ke abagcweleke phesheya kwezilwandle abazisizulu basilalela kakhulu. So ke sinama followers asebelalela inkonzo zethu bangaphezulu kwa 1 million eminyakeni emibili, 600,000. Ama subscribers awu4000 abasilalela njalo zonke izinsuku abalindele izinkonzo. Ama video asefakiwe
awu-2,900 kulesi sikhathi esingango-2 years. Lo mkhuleko uRoma 10 verse 9 noma ke leli gama elithi uJesu Kristu inkosi selicacisa kuNkulunkulu ukuthi lona gama lakhe njengoba ethi izilimi zonke zivume zithi uJesu Kristu inkosi. Uma ke livunywa leli gama mangila phambili ngithi uJesu Kristu inkosi ngiguqisa amadolo sengichazile. Ayaguqa ezulwini, aguqa emhlabeni angaphansi komhlaba. La emhlabeni ke kuguqa amadimoni obviously. Uma ke ngilibiza ungasho wena ukuthi uyabuza. Ngoba mangiguqisa amadolo la amadimoni la abalekela kulo ngalikhuluma igama. Wena ke mawuzothi uyabusa walibalekela igama elithi uyabusa. Thana nawe uJesu Kristu inkosi. Yisho lento engiyishilo uzabaleke angezi kuwe ngoba sengiwaxoshile mina. Mawufunda uMathewu 18 verse 20 uthi uJesu uma babili noma bathathu behlangene egameni lami sengikhona lapho. Yilo leli gama uJesu Kristu inkosi. Njengoba silokhu siliphinda silisho ayasha amadimoni mawuthi abekhona la etendeni ayabaleka. Kubefundisi bami ithiphe enganinikeza yona uma ukhulekela umuntu umkhipha amadimoni sesithi ngegama lika Jesu lisilalele idimoni lihambe. Kwesinye isikhathi alisheshe ukuhamba lixoxe nawe lisho izinto elizishoyo ujabulela ukuthi uxoxa nedimoni. Kodwa mawuthe uJesu Kristu inkosi phezulu kwalomzimba liphuma manje alixoxe nawe alinaso isikhathi ngoba liyasha. Leli gama lipowerful ngoba ulibheka lapha libhalwe ngama capital letters. Belicashileke likhona kodwa sesilambulelweke entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa siyalisebenzisa. Sesibingelelana ngalo hayi ngoba kuyisibingelelo noma kuyisiqubulo isivumo ngoba izwi lenkosi lithi izilimi zivume. Amen. Lisiza lana ke ngizokwenza example ngoba kushe. Ngezathe ethize ubabushenge mhlambe ngimnyathele ngingaboni. Uyeza ngizomthola uNsibande. Hayi mayifika kimi ngiqhawula ngithi uJesu Kristu inkosi babuthelisa. Lento ebilukuluku efuna ukuzolwa nami yanyama la. Isishayekile. Ngisho uphendula ucingo kukhona ke abantu abake bafonelwa abantu ngizokubeka kanjani abaqhutshwa uSathane. Manje wathi nje uJesu Kristu inkosi ungasho uthi halo umzi udinga lidrop umuntu ngale. Liyamcasula leli gama selimshisile. So ke ngeke ke siliyeke sizolisho kunabazalwana sebexoshiwe emabandleni abakuwona ngenxa yokulithatha ekhaya lezwi egroupini balisebenzise emabandleni abafundisi bayabaxosha bathi ngizokhuluma into kaNsibande. Angazi ukuthi into kaNsibande kanjani eseBhayibhelini. Into kaNsibande kanjani ebhalwe ngama capital letters. Uphawu lokuthi lo mholi uphethwa amadimoni ayasha ashiso umzalwane othi uJesu Kristu inkosi. Uma ugula uthi uJesu Kristu inkosi uyasinda. Uzisholo wena la ekhaya lezwi noma egroupini sifundisa ukuthi uNkulunkulu akuyena okamfundisi. uNkulunkulu wethu sonke. Asiyeke lento ukuthi ngisaya kwamfundisi ayongikhulekela kube ukuthi. Ngathi nimzulu mama okhulumela. Uthi wavuma izono izinto zasezenzeka bakhule kuRoma 10. Ingane yakhe abangesasho sengizonisholo mina iphesheya. Ujoba dethi ingane yathi ifuna ukusebenza phesheya iphesheya ngikhuluma nawe nje mangaphazama inyanga yesibili le iphethe. Ngiyabazi phela ngoba beluswe lapha entabeni. Izinto njobethi sezimlungele nje yilo leli gama. Mawufuna izinto zikulungele thana uJesu Kristu inkosi. Ngoba ngiyafundisa ake silivule khona abangalivulile. Philip chapter 2 verse 11 khona lento esengifuna ukuyisho ke manje. Engifuna ukuyicacisa busiyayibona. U2 verse 11 nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi kube inkazimulo kuNkulunkulu Yesu. So wena ngesikhathi uthi uJesu Kristu inkosi unika uNkulunkulu udumo usumdumisile waqeda wajabula yena. Kodwa ungamshongo yena ukhulume ngendodana yakhe ngoba uverse 9 uthi ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu wamnika igama eliphezulu amagama onke. uNkulunkulu ophakamisa indodana yakhe sibiza igama lendodana kujabula uyise. Ushaya inyoni ezimbili ngetshelo lodwa. So kabagulayo ke bayasinda
basindiswa yileli gama lidlula ukuthi uJesu lidlula ukuthi ngegama lika Jesu. So uma umkhulekela nje umuntu uthi uJesu Kristu inkosi phezulu kwalomzimba, ngathi nimzwile ukuthi utheni umama ingane yakhe ishayiwe uvuka ekseni amanxeba engasekho, umlingo loyo. Kodwa ayike ngoba kuumlingo thina ke sisentabeni uxolo sentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya lezwi siyazi ukuthi athi ngibona usathamselwa nami yazi ukuthi ukhuluma into enzima manje. Bangixoleleke kwi-video ku-YouTube kunomali ukuthi umuntu aphuze amanzi. So ke izinto ke zenzeka uma uyibheka lento ekhulunywe lo mama ukusinda kwengane yakhe ebusuku usekuseni ngasena amanxeba kwenzekani ensimini yaseGetsemane. Into eyenzeka lapho uNkulunkulu wathi uAdam akukuhle ukuthi ahlale yedwa, ngizomakhela umsizi wakhe. Wamlalisa uAdam wakhipha ubambo wakha uEva wayesiyamvusa uAdam. Into yokuqala uAdam ayishoyo ukuthi lo ithambo lamathambo ami uyinyama yenyama yami. Akasho ukuthi ngisikwe yini la, kwenzekeni la, ngoba uNkulunkulu. Mawuthi uJesu Kristu inkosi waphola umfana wezwa setshelwa ukuthi kade ushaye ubuku negazi wena yena akakwazi lokho, ngoba sikhonza lo yaNkulunkulu olapha eqaleni uAdam noEva. Hayi akakashintshe kusewuyena. Sengikuchazileke leli gama ngiyadlula kulona sengiya kuRoma 10:9. AbaseRoma 10:9 umkhuleko loyo inkosi yangembulela wona yathi uma ngimukelisa umuntu uJesu angomvumisa uJesu. Thina ke sesithi uyemukela uJesu kanti uyamvuma ukuthi uyinkosi. uRoma 10:9 uthi uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, ukholwe enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafile uyasindiswa. That's complete salvation. Uyamvuma uJesu ukuthi uyinkosi, wavunywa iselelesi. Angikakashumayeli njalo, ngisalungisa lezi zinto ezisale kubantu abebefakazana ngoba ngibona ukuthi bani balahleka. Iselelesi zazimbili zilenga noJesu esiphambanweni. Sithe esinye kuJesu, uma uKristu uyahlala esiphambanweni usehlise nathi. Jesu akaphendulanga. Sesithe sesibili, musukusho lokho ngoba lo akonanga thina silanga ngoba sonile. Sesijikela kuJesu sithi Jesu uzungikhumbule embusweni wakho. Ukuthi Jesu ngikhumbule embusweni wakho, ukhona umuntu onombuso engeyona inkosi. So iselelesi savuma ukuthi uJesu uyinkosi ngendlela yaso. uJesu wathi namhlanje ngizoba nawe eparadise. So umkhuleko uRoma 10:9 okuvuma uJesu. Zimbili izinto ezenzakala uma uvuma uJesu. Uvula isango lezulu, uyasindiswa. Uma kuukuthi bese kusekupheleni kwensuku zakho njengeselelesi, uthi uJesu namhlanje ngizoba nawe eparadise. Mayiphuma inkonzo la ngizonithandazisa lo mkhuleko. Abathanda akekho phoqile. Ngifuna ukukutshela ukuthi uma kuukuthi sewusuku lwakho lokugcina usezufika ekhaya, uzongena ezulwini ngoba uzobe uhamba uthandazela lo mkhuleko la endlini. Okwesibili, lo mkhuleko wenza ukuthi usindiswe. Manganibuza ngithi kunabantu ke siyayithanda iCV athi umuntu engineminyaka ngasindiswa, ade mina ngasindiswa ngithethelelwa izono. Bale yonke into ayibalayo angifuni ukungena lapho, kodwa ngifuna ukukutshela into eyodwa ukuthi ezulwini akungenwa ngeCV. Ezulwini ngena ukuthi njengamanje mawuphuma umphefumulo unjani, hayi ukuthi wasindiswa nini, wabhabhathiswa nini, kwenzekani, into engenamsebenzi leyo. Ngoba iselelesi sangena ezulwini singazivumanga izono, sangena ezulwini singabhabhathisiwe, kodwa samvuma uJesu. Nazi indaba esemqoka. So ke uma ke udalela ukuyiphila insindiso, ngoba abantu babili emhlabeni, lo osindiswa afe nalo sindiswa phile mina nawe. Kufanele ke sizihambe iziteji zonke, siyamvuma uJesu, sivuma izono zethu, bese siyabhabhadiswa emanzini,
bese sibhabhadiswa ngomoya ongcwele. Ungumzalwane opheleleke lapho. Siyahambisana kodwa. Amen. So uRoma 10 verse 9 abakhuluma ngaye ke ugcwele ekhaya lezwe egroupini ngihlale ngubanika kade ngawenza. Awuboli. Okuze umkhuleko wenze weminyakene u4 edlule u5 edlule wenze umsebenzi ungaboli. Ufana neBhayibheli, angithi iBhayibheli izwi, umkhulekizwi. Izwi labhalwa iBhayibheli iminyakene eminingi yadlula kodwa lihlaba umuntu manje malishunyayela. Kanjalo ke nalomkhuleko kwathiwa ngwenze, uJesu wathi ngwenze, usindisa abantu. Ngikhuluma nawe njengamanje nje mhlambe khona la ngikhuleka khona kusinda umuntu. Ngoba kusindisi mina, kusindisa izwi elisemkhulekweni. Senganika ke tip ukuthi uma uthandaza, wojwayela ukuthandaza ufaka izwi likaNkulunkulu ungathandazi into ephuma engqondweni yona. Umkhumbuzo uthi ezwini lakho Nkosi uthe. Mawenze njalo umkhuleko wakho uyaphila. Angithi maHebheru 4 verse 12 lithi izwi likaNkulunkulu liyaphila, linamandla. So umkhuleko wakho uphilise, ungabe umkhuleko ofile ongenalo izwi. Qala umkhuleko eqaleni uziyophela, awukaze wena ukhothe izwi. Ufile lo mkhuleko. Ngeke uphendulwe lo mkhuleko. Thandaza into ekhumbuza umnikazi okhuluma naye ukuthi wathini ezwini lakhe, usezoyenza leyo. Siyahambisana kodwa. Amen. Inkonzo engiphiwe ukufundisa angikakaliqali izwi, ngisalungisa izinto lezi. Ufuna nihambe la ngihambe la abantu baseGoyintethe seniqonde izwi. Nithi manigibela itekisi ngidlula lapha ebhodini ethi entabeni endwa Jehova kuyabonelela omkhayideni. Wazi ukuthi kuthiwani la. Ube ufakazi ukuthi cha la kushunyayela izwi akushunyayelwa ibandla. Ngoba ibandla lingena ezulwini. Kuthiwa indoda yake yathi ifike ezulwini. Lamabandla akaqoka uniform. Yathi yaqalaza yathi bapha beba angifuni ukulisho. Bapha bebandla elithile. Laphendula izwi lethwa yabekho la. Hawu. Kuthi ngilahlekile mina mangila cha ulahlekile abalala bahlanzwe ngegazi likaJesu. Alikho ibandla elingena ezulwini. So singakhohlisana. Kodwa ke khona abantu abayebaqala ukuthi ngene ibandla ezulwini. Alingeni ibandla, ayithi ibandla igama. Kungena umuntu ohlanzile. Sengikhulumile ngoRoma 10 sekusela uMay 18 umkhuleko kaMay 18. Umkhuleko kaMay 18 ngangigula. Ngangisuka la. Kuthiwe kuphi kophumza amaphiko ebukhosini wandile. Waba. Siphumza amaphiko angithi. Ngasasinomhlangano khona kubizwa abefundisi. Ngabuya ngibanjwe umkhuhlane onzima. Ngafika ekhaya ngalala, ngithe mangilala kwacaca ukuthi unamandla lakhuluma izwi ngine hlanhla kimi nabakithi ingixoleleke. Kwaqala umhlanga ngibizwa ngisindiso. Inkosi mayikhuluma nami njengoba ngikhuluma nje. Phela ukuthi angiyiboni. Esithi yenza umkhuleko. Ukhulekele njengoba uzogula nje wangitshela izathu sokugula. Abantu awusezokhuluma nabo ngesikhathi ugula. Yenza umkhuleko, ubale zonke izifo, ubale zonke idingo zabantu abazowusebenzisa. Ngoba njengamanje ngifuna uhlale nami kunezinto ke ayizinye ngeke ngene kuzo kwakunezamukela. Ngawenza ke lo mkhuleko ubizwa ngokuthi umkhuleko kaMay 18. Kahle kahle kaMay 18 2023. Hayi ke ugila imanga, usindisa abantu abanengculazi. Cancer noma yini oyithandayo yasinda usuvusa abantu abawu3 ekufeni lo mkhuleko. Ngizokhuluma ngomuntu oyedwa owaletha ubufakazi egroupini. Wabiza umakhelwane esebona umakhelwane ukuthi indodakazi yakhe ifile mayifika iyabanda imhlathi ihlangene. Ayibuka lo mama ubuyele ekhaya olanda ifoni yakhe. Ukuvula lo mkhuleko wayibeka endlebeni yalengane kwathulwa. Tekubonakala ivula amehlo. Yayithi cela amanzi kwaba ukusinda kwayo. Umkhuleko kaMay 18. So uNkulunkulu ke ungiduplicateile ngoba azi ukuthi ngeke ngibe seyindaweni zonke. Wathi angenzele umkhuleko kumkhuleko kaRoma 10 ukuvuma uJesu nawe uyaphilisa. Umkhuleko kaMay 18 nawe uyaphilisa. Usuphilisa inqwaba. Yikho igroup ikhula kangaka sinabantu abawu9000. Ibheke ku 10000 maduze. So ke ilokho ke ubaba uNsibanda akakubizela.
akumina ophilisayo umnikazi womkhuleko. Bakhona ke ekhaya lezwi abanokukholwa okuncane athi umuntu engigulelwa ingane yami mfundisi ngicela uyikhulekele ngithi mina uma ucabanga wena uJesu uzolalela umkhuleko ofunwa uwe kimi noma uzolalela lo athi mina nginenzele wona. Engani unomkhuleko wena usebenzisa ingane wona ungezocela umkhuleko kumina. Alalela usebenzisa ingane isini. Yayibona lo nto ayinalogic. Umuntu azeke manje ucela umkhuleko esekhaya lezwi ngoba imkhuleko unayo. Andinalento abayikhuluma lana nje bengayazi lekhulunywa umama uNtuli bengayazi ukuthi usegule kwakubi. Ayithi nimzwilesho ethi sisube sengake ethi usenefika uthi wabeka umkhuleko la kusho uthi wabeka ifoni la wavula umkhuleko wasinda. Angikwazi nami lo. So ke owami umkhuleko ke uthi ngikhulekiseni bazalwane ukuba ngingasuki kuNkulunkulu ngingathi sengishumayeza abantu sengikhulekela abantu engingabazi basinda bese ngilahla usihogweni Jesu. Ngoba yenzeka lonto usho njalo uPaul. Uma kusho uPaul ngubani onencwadi eziwu13 eBhayibhelini. Uthi ngiyawutuba umzimba wami ukuba ngingathi sengishumayeza abanye bese ngilahlelwa ngaphandle. So ke nami umkhuleko wami lo ukuthi ningilekelele ningithwale ngomkhuleko ngingathi senginisizile ningasizwa yimi nisizwe inkosi uJesu bese ngiyalahla. Ngoba uyakwenza lo. Wakwenza kuJudas Iscariot. Wabizwa njengabo bonke abafundi wahamba nabo wakhulekela abantu basinda. uJudas Iscariot wakhipha amadimoni njengabo bonke kanti wayebizelwe ukuthi enziwe njani azonikela ngoJesu aphonswe esihogweni. So ke uNkulunkulu unendlela zakhe angakuthatha nje akubiza akusebenzise kanti ufuna laba abafunayo ngawe akugcina kuthatha kuphonswe esihogweni. Ngoba mhlawumbe usuphakeme wena usuzibona ungcono kunabanye abantu. So kufanele ngihlale ngizazi ukuthi angilutho. Yabona nibanhleza nonke ningcono ezulwini kunawe. Niyakholwa lokho abantu base eGointed. Abasebandleni singabatshela bayazi. Uma ungena e-restaurant uyothenga ukudla ubani umkhulu osevayo necustomer. Icustomer elikhulu angithi. So manje ngasangena ama-customer la eWimpi kuzowenzakalana. Bazoxoshwa abasebenzi ngoba imali obaholela ayiseve. Kunjalo ke njoba ngila ngiyaniseva izwi likaNkulunkulu. So mase ngiphakeme ngizibona ngingcono kunani uNkulunkulu uzongigudluza. Sikhonza uNkulunkulu onjani ovusayo. Uthi mayitshela abantu uJohn uMbhaphatisi uthi nicabanga ukuthi nina ningabantwana bakwaAbraham. uNkulunkulu angavusa abantwana bakwaAbraham kulawo manje. Sikhonza uNkulunkulu ovusayo. So umfundisi mayisephakeme ezibone engcono kunebandla uNkulunkulu yamgudluza avusa umuntu. Ayike ngicabanga ukuthi ngikucacisile befuna ngikucacise umkhuleko kaRoma 10:9 umkhuleko kaMay 18 sokwaba igama lawo umkhuleko kaMay 18. Angingeneke enkonzweni yanamhlanje esiza kuyona. Ngimkhumbula uJesu umhlengi ngimkhumbula malanga sengihuba ngihambe ihubo sekusale lokhu ngoba sengizokwenza and sengifuna uguqa ngikhuleke qala inkonzo. Angihlambulula abazalwane asiphoqe umuntu ukuthi aguqe mayingathanda. Kodwa uNkulunkulu ukhulume nathi July 2023 mangaphazama. Wathi qale kimi njengomholi webandla. Uma ufunde eBhayibhelini uJesu mayithandaza wayiguqa. Yini nina ningangiguqeli? Uma kwaguqa uJesu indodana yami ngobani nini ningafuna ukuguqa? Saqala lapho ke njengebandla saguqa. Uma ufunda izwi lenkosi amaHubo 95:6 uthi wozani masiguqa phambi kaJehova ngoba usenzile singumsebenzi wakhe sizimvu zedlelo la.
So ke masizimvu zedlelo lakhe siyomguqela masikhuleka. Bathi abafana abangani bakaDaniel kuNebukadnezar ngeke thina siguqe komunye uNkulunkulu ngaphandle kolodala izulu nomhlaba. Angazi ke wena mawungaguqi ubani umguqelayo. Ngoba nalesa sikhathi sisahamba inyanga nezangoma zihlala koguqa sithandaza lezi ndlela nomnyango emfushane. I-system le ukuthi ngena uguqile awukwazi ungena ungaguqile. Khoyini sihlulo ukuguqela uJesu. Asiguqeni isithandazo. Baba egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo siphambi kobuso bakho uNkulunkulu wethu onomusa siyakubonga sikunikeza udumo ngale nkonzo yanamhlanje yokubonga kwasibiya. Ngiyacela Nkosi ukuthi ube phakathi kwethu ngomoya wakho oyingcwele. Ngiqalekise yonke imimoya amadimoni amadevil worshippers amasatanist awanasabelo phakathi kwaleli khaya. Sifafaze igazi lakho Nkosi phezu kwaleli khaya phezu kwezindlu zonke ebaleni edekeni. Ngiyawayala amadimoni ngithi Nkosi biyela leli khaya njengoba ushilo kuMahubo 139 wathi umuntu wakho uyamzungeza ngemuva nangaphambili ubeka isandla sakho phezu kwakhe. Zungeza nangu baba nabantwana bakhe. Siyazi Nkosi ukuthi ubhizi usemsebenzini ukupholisa izilonda zokuhamba kaMama. Basizeke Nkosi bazi ukuthi wena uNkulunkulu obasizayo. Phambili umama usekhaya uphumule. Ithini sizomlandela athi uJobe ayisemningi iminyaka esele ngihamba uhambo engase uphinda ngibuye kulo. Siyacela ke Nkosi ukuba ube phakathi kwaleli khaya ubuse ushilo wezwini lakho kuJoshua wathi yonke indawo esiyonyathela kuyo siyoyidla sidlele wena. Sidlela wena ke le ndawo Nkosi siqalekise yonke imimoya amadimoni amandla obumnyama wanasabelo phezu kwekhaya lakwasibiya. Yiba inkosi ubuse silinikela kuwena uJesu Kristu inkosi. Amen. Namhlanje ke sizokhuluma ngesihloko esingahambisani ngokwabantu nenkonzo okuthiwa yokubonga. Sisenkonzweni yokubonga angithi? Amen. Mina isihloko engizokhuluma ngaso sithi kuyini ukukholwa. Kuyini ukukholwa enkonzweni yokubonga. Khona into engifisa sikhumbule. Awukwazi ukubonga ungakholwa. AmaHebheru 11:6 athi ngeke umthokozise uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. So ke kudingeka kube nokukholwa ukuze athokoze. So kusho ukuthi mawungenakho ukukholwa ngeke ubonge. Ngakho fanele sibuke kanti lokhu ukukholwa. Uma kuwukuthi ngeke ubonge uma ungakholwa. Mawubheka incwadi uLuka chapter 17 uqala kuverse 11 kuya ku19 akabi lona iverse losuku ngisaxoxa. Ngisahlanganisa ngoba khona abantu abazothi kuthiwa inkonzo yokubonga lo wakhuluma ngokukholwa kuhlanganaphi ngisahlanganisa kuze mase ngikhuluma ngokukholwa uze ukuthi ngithini. Kwakunamadoda ayishumi ayinothoko. La madoda ayishumi ahlangana nenkosi uJesu ayisememeza cela ukuthi awaphilise. uJesu uthi kuona hambani noyiveza kumpriest. Asuka understand lo language ngoba umpriest okufanele athi umuntu usindile. Njengoba nje nezifo esinazo la ngeke ngilinganise ngesifo sengculazi. Siyabakhulekela abantu basinde bazibone bengasaguli. Ngiyarecommenda mina hamba uyekudokotela wathi uyagula unengculazi. Ngoba uyena wathi unayo makusho yena athi awusenayo. Yebo uyakholwa ukuthi ususindile kodwa hamba uyekudokotela. Uthi kwakumthetho ke ukuthi umuntu mayenothoko esesindile aziveze kumpriest uyena wayinikezwe ilungelo lokumhlola abese ethusindile ngoba umuntu onothoka kahlangani nabantu athi umpriest ususindile usungaya kubantu bakini emndenini wakho. So uJesu usho lokho ukuthi abahambe ababuzanga izinto eziningi bahamba lithi iBhayibheli bathe besendleleni base beyasinda bajabula bezibona besindile bonke abanye babe ngamaHebheru sekungenelanga bayithi ngiyaxolisa mina engithevulayo kufanele ukuthi ube ngicabanga lingaphi lisengaphi futhi ngavulwa ngaphi
mhlambe nivale la ningaze nishe bafowethu. Bese ke oyedwa umSamaria ubizwa ukuthi wezizwe bayu10 abakwa Israel. Ayoba u9 I'm sorry abakwa Israel. Emva kwalokho ke sebenze njani? Useyajika lo mSamaria uthi hayi mina ngisayi kumpriest. Yebo kuthiwa siye kumpriest mina ngisayi. Ngiyobonga mina. Ajika bheke kuJesu lithi iBhayibheli wafika emdumisa uNkulunkulu. Mayifika ufika waphansi ngamadolo phambi kaJesu emdumisa. UJesu wabuza umbuzo. Akusindanga yini abantu abayishumi indaba kubuye wezizwe yedwa na? Azobonga. Sikhuluma ngenkonzo yani yokubonga. Uthi verse 19 kaLuka 17 uJesu wathi kuye sukuma uhambe ukukholwa kwakho kukusindisile. So ngamanye amagama ukubonga kwenza umphumela wokusindiswa. Ngeke usindiswe ungakwazi ukubonga. Kodwa futhi ngeke ubonge ungakholwa ngoba kufanele ukholwe ukuthi ubani okusindisile ukuze umbonge. Sihambisana? Yilapho ke la singena khona ke ngikhuluma ngokukholwa ngoba ukukholwa ikona okwenza umndeni okwasibiya wafisa ukubonga uNkulunkulu. Nawe nje mhlawumbe ubungabongi nje ubunenkinga yokukholwa kwakho. Mhlawumbe hayi ngoba ungakholwa kodwa ukukholwa mhlawumbe kuncane. Uthi uJesu ke noma ngaba kuncane bengangenhlamvu yesinaba yothi intaba izumbuleke iphonswe olwandle kuyokwenzeka. Izwi lethu ke kumaHebheru 11 verse 1 no verse 2. maHebheru chapter 11 verse 1 no verse 2. Ningijwayeleke bazalwane sengikhulume kakhulu. Angikwazi ukushumayela. Kodwa futhi malivelile ithuba ngiyashumayela. Into engiyenza ukufundisa. Sizofunda ngiwasifunda. Ngeke sengifundisile nje okuningi khona manje. Yilokho ke ngikunikezile. So mawungibona ke ngingehli ngenyuka ngijuluka ngiba amanzi te bayebethi abantu kunomoya engathi thina sima kanje sinawo umoya. Yawazi umahluko kuphi? Ngicela niunothise kusukela namhlanje. Abo bonke labantu abehla benyuka bejuluka bashumayela bekhuzo amen haleluya nibakhuze nani maniphuma bese ngithini inkonzo beshisa. But manje uthola umuntu akubuza into yawo ukuthi bekuthiwani. Yazi ngakumtshela. Ngeke umtshele ukuthi bekuthiwani. Ngoba into yaziyo ukuthi bekunomsindo, indoda yehle enyuka, ijuluka, kuqhumo amen no hallelujah no glory to God. Akukho wrong lokho. Kodwa manje kufuneka nabazolifundisa phela ibandla. Likhule kuphi kumoya. Iyona nkonzo engiyinikezi. Iyo ke ledala kuqoqeka abantu abangaka ekhaya lezwe. Ngoba ngeza lento engenziwa abafundisi. Asisho ukuthi uphume ebandleni lakho. Yanizile ngithi abafundisi ba over 600 banamabandla abo. Awuphume ebandleni lakho. Kodwa uyangena ekhaya lezwe uzofunda ngoNkulunkulu. Lwase ngishilo nje ukuthi abantu sebefunda ukuzimela. Abasangikhathazi mina lokho ngifundisa ungikhulekele ukuthi nokuthi negama lomkhosi ebenilizwa la sikhuluma ngefasting. Fatha singathi fasting asodwa umkhosi. Abanye balahlekile kukhulunywa ngefasting. So ke injalo ke indaba uma ungibona ngehle ngenyuka ke uzobusenkingeni ozothanda nami ngcwele mina ngiyabanda. Angibandi thatha lento engisho izokuphilisa. Ngishisa impela nje ukuthi ukushisa kwami akungiyaluzisi. Hayi akungiyaluzisi. AmaHebheru chapter 11 verse 1 and verse 2. Kepha ukukholwa kunguqiniseka ngezinto ezithenjwayo kuyiqiniso ngezinto ezibonwayo. Verse 2. Ngokuba okhokho bafakazelwa ngakho ukukholwa. Ngithandile ke ngamabomu wakhona engizoyicaphuna la. Ngathi ake silibuke nelesingisi lithi now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. For by it the elders obtained a good testimony. Ukukholwa kunguqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Uyaqiniseka ngento oyithembayo. Awuyithembi into oyibonayo. Lithi iBhayibheli usayithembelani into oyibonayo. So sithemba into esingayiboni kodwa bese uyaqiniseka ngayo. Bese lithi iyiqiniso ngento engabonwayo. Ngoba ikhona into ukuthi awuyiboni kanti engamanga. Kanti kufanele ibe iqiniso. Into okukholelwa kuyo kufanele ibe nalezi zinto ezimbili.
ngoba ukholelwa kuyona. Manje ingekho lezi zinto ezimbili ukholo lwakho luyize. Number 1, qiniseka ngaleyo nto bese uyayethemba. Qiniseka ukuthi khona bese uyayethemba. Number 2, mayingabonakali futhi awukaze uyibone bese iba yiqiniso. Mayingabonakali awukaze uyibone. Ngeke singalifaka ukuthi awukaze uyibone ngoba uJesu wakwabonakala lo esimkholwayo. So into oyikholwayo mayingabonakali ngoba wena awukaze uyibone kodwa besiba yiqiniso. Bese uverse 2 athi ngokuba okhokho bafakazelwa ngakho. So ukholo lunobufakazi. Ngaphandle kofakazi lufile. Njengoba bebemile la bebekhuluma ngokholwa, bekhuluma ngemsebenzi yokholwa, bekhuluma ngezinto ongakholwa uzothi hawu kanti lo Jesu uyasebenza wenza nje mama ngimthatha. Uzomthatha kanjani umuntu uJesu ongenayo imisebenzi? uJesu ongenayo into ezokwenza ukuthi simkholwe. Ukholo ke lunjalo. Senal understand ukholo. Uma ke lezi zimpawu ezimbili zingekho kulento okholelwa kuyo ifile. Abanye bakholelwa emadlozini kubantu abake baphila emhlabeni. Ngithe iphuzu lesibili lento mayingabonakali kube ukuthi akwazi uyibona. Njengoba ukholelwa kubaba wakho nje wakwambona noma umkhulu wakho wakwambona ukuthi ukholwa kunjani kufile. Sikholelwa entweni engabonakali ngalesi sikhathi ibikhona futhi engingakaze ngiyibone kodwa ayibe yiqiniso. So kubuqiniso bayo ubonakala ngemsebenzi. Uma imisebenzi ingekho akusebenzi ukukholwa yileyo nto. Mawukhumbula uJesu uthini evukile ethuneni. Uvuka ethuneni uyafika uMaria ufuna ukumthinta lapha ensimini uJesu ungangithinti angenyukele kubaba. Ntambama ngalolo suku bavalile abafundi besaba uyangena uJesu odongeni. Mase ngenile uJesu uthi ukuthula makube nani. Mayiqeda ukusho njalo uthi Thomas emzwele ezulwini uthe wena ufuna ukufaka imino yakhe emanxebeni nami nesandla sakho ohlangothini. Woza ke khona uzokholwa. Waye uThomas uthi uJesu usukholiwe na? Usethi kuJesu khona ngama abhlungu. Ubusisiwe okholwe ngakholwa, okholwa engabonanga. So thina sisizukulwane esibusisiwe ngoba abafundi bahambe naye uJesu bamkholwa behambe naye. Thina sibusisiwe ngoba simkholwa sikaze simbona. Uma wake wambona embonweni awumbonanga ngqo. Sisizukulwane esibusisiwe. Kusho njalo uJesu busisiwe umuntu okholwa engabonanga. Yikho ke ngithi into oyikholelwa yakuba ukazi uyibona ukuze iphile kuwena. Ngoba uma ukholelwa entweni oyibonayo pho usakubizelani ngokukholwa lokho. Uyethembelana into oyibonayo na. Ngoba kuyisono kwabona lokho. Ngiyazi kamhlangiso ukuthemba into oyibonayo kuyisono. Siyahlupha ke thina abazali sithemba ingane zethu angithi. Ngibona nje umama umntambo uNkulunkulu akamsize angethembi lo mfana wakho phesheya athi ngaceba ingane yami sizohola amadola. Uthi uJeremiah 17 verse 5 uqale kusiya umuntu othemba kubantu nowenza inyama ibe ingalo yakhe. Abesethi verse 7 and 8 ubusisi umuntu othemba kuJehova nothemba lakhe linguJehova. Ngesikhathi uqala uthemba ubaba wasekhaya ningangishaye bobaba. Unkosikazi wakho ulanda isiqalekiso. Ngoba lithi uqale kusiwe othemba kubantu. Mayishona indoda uyakhala into enkulu emkhalisayo ukuthi ngizophila kanjani. Kusho lo muntu uthembe bani umuntu uyilandela isiqalekiso. Litho wenza inyama ibe ingalo. Ukwenza inyama ibe ingalo ukwenzani na? Asikhipha ingalo ile. Sithatha isandla sesiqhumela ihlombe. Ungakwazi ukudla ngesandla sehlombe. Ngisho ungalala uthi usondezela kulesi sandla lesi asizokwazi ukuthatha ukudla eplate. So lithi kuqale kusiwe umuntu othemba kumuntu enza inyama flesh ibe ingalo. Kusho ukuthi khona laba abantu laba abalandela ibhodo liconsayo angena umuntu emshadweni ngoba ebona indoda isebenza. Wenze inyama yaba ingalo.
ufuna ukuphila kahle noma indoda ithathela unkosikazi ngoba ene-profession ubonile wathi hayi yabo mangithathelo ayabekho abefundisi ukhona ubaba nje uyedwa sekhulile futhi uthola abefundisi abancane bafuna ukuthatha amanesi nothisha baba befundisi ufuna ukuphila kahle kanti ulandani isiqalekiso uqalekisiwe umuntu othemba kubantu nowenza inyama ibe ingalo yakhe kodwa ubusisiwe othemba kuJehova so ke kufanele ngingakayifinalize bese ethi uJesu imithetho mibili wothanda uqala loyo uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke umphefumulo wakho wonke ngamandla akho onke nangengqondo yakho yonke abesethi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena so abantu siyabathanda asibethembi ngiyangizwa lapho mahluko mthanda umyeni wakho mthanda unkosikazi wakho ungamethembi ngoba yikho into elimaza njengokuthemba umuntu esekuphoqile abanye bazibulala athi uyazi ngikuthembile sibani bani kanti ngithi ngihlezi nawe nje kanti wena uqonyiwe ngaphandle anwenza into errong kwakona la ubumthembelani ithi iBhayibheli ungamthembi yabona iBhayibheli yakuphephisa yeke ukuthemba umuntu mthande ngoba mawumthanda noma ngabe senze le yanto awuzulimala ngoba uyamthanda awuzulimala kanjani na uzokhuleka umkhuleko wakhulunywa inkosi uJesu baba bathethelela abakwazi abakwenzayo akuzoba bikho ma divorce ngoba uyamthanda esekwenze konke lokho ngoba the same Jesu uthe uJesu uma ungathetheleli ngeke uthethelele so wena ojaha idivorce ufuna ukulahla lo muntu ngoba deqonyiwe ngale inkinga yakho yesihogweni mthethelele ngoba uyamthanda kodwa mawumthembile ngeke umthethelele ngoba unjani uphoxekile themba uNkulunkulu ngoba ngeke akuphoxe kodwa umuntu umthande njengoba uzithanda wena kusho ukuthi ke sizukulwane sengishilo esibusisekile ngoba thina sikholwa singambonanga uJesu sikholwa singahambanga naye lithi ke kuverse 2 okhokho bafakazelwa ukukholwa kwenza kube nobufakazi njengoba sengikhulume kanje kanti ngilandela ofakazi akekho umuntu ongathi mayidlula lapha entabeni endlu kaJehova emkhayideni ebheke edrobheni ongathi akazi ukuthi kukhonzwani la ngoba noma sengishumayelile kodwa sebefakazile bayifakazela le ntshumayelo ukukholwa yilokho ukukholwa ongenabo ubufakazi bufile kufuneka ukukholwa okunobufakazi ukuze abantu phela bayilandele lento oyikholwayo baye kuyona ukuze abantu baqiniseke futhi babe nethemba ngenkosi uJesu kufanele thina sibe nemisebenzi ekukholweni kwethu ungabe ukukholwa ngolimi kuphela injani impilo yakho phambi kwabantu bayibona imisebenzi emihle uthi uJesu ni ukukhanya kwezwe uma ni ukukhanya kwezwe ukukhanya kwenu phambi kwabantu zibabona imisebenzi emihle badumise uyihlo sezulwini so sinecala thina uma omakhelwane bethu njengoba singabazalwana abalanga ukuhlukana kweendawo bengamdumisi uNkulunkulu i-challenge yakho uzongena kanjani ezulwini ushiye omakhelwane ngoba bona bambona uNkulunkulu abamdumisi ngoba imisebenzi yakho ayivumi ukumdumisa ngithi ke indlela ezulwini uJesu uthe uyindlela kodwa yathi idlula phi indlela idlula kwamakhelwane ngoba mayingadluli kwamakhelwane unecala lokuthi ukukhanya kwakho akukhanyi phambi kwabantu ningukukhanya kwezwe izwe lisebumnyameni ukuze izwe libe sekukhanyeni kufanele thina sonke bona thina sonke la itendeni masingakhanya sonke sinophendula umhlaba uphenduka umhlaba uthi awukanti uJesu nje kodwa uphenduka umhlaba amabandla amaningi adwele sihlulwa yini ukuba sibe ukukhanya sihlulwa ukuba sibe usawuti wezwe amazwi siwatshelwe inkosi uJesu wathi usawuti womhlaba
Injani impilo yakho phakathi kwezwe? Injani impilo yakho emsebenzini la usebenza khona? Injani impilo yakho ekhaya? Omakhelwane bayakwazi? Ihlobo ziyakwazi? Noma nisangenelana nibanga into eyodwa ukuthi usindisiwe. Kwenziwa yini le yakhe insindisi ixabanisa? Yazi ngizokutshela umuntu kwenziwa yini. Ngoba uyayisaba ihlobo zakho. Angithi awusayihamba imisebenzi abayenzayo. Awusawakhonza amadlozi. Wabatshela kabi naxabana. Ngeke ngithi mina umuntu mayisindiswa kade kukhonzwa amadlozi. Baqoqe kungenzeke lutho ihlobo zakho uyitshela. Mhlawumbe wenze nokwenzayo noma ukudla noma yini usicanga nibizela uzonitshela ukuthi uma nenza imisebenzi ningabe nisangibiza. Angisahlanganyeli kule misebenzi. Ngoba uma usindiswa uvala umlomo wakho. Oyedwa athe akwenza umsebenzi kwenzela usibanibani. Bayakuplana bayakubala ukuthi uyasebenza uzofaka imali bese beyakuthinta. Uzothi naye mina ngihlanganyeli uzobatshelelana sebekudinga. Batshele kungenzeke lutho. Uwena odala ingxabano ubatshela sebekudinga sebeyibalile imali yabo. Batshele kungenzeke lutho. Ngoba ngeke nixabane eyisiyezwa mfowethu. Kodwa noma sebenza umsebenzi athi hey asibali usibanibani athi hayi ungani wasitshela nje. Asimiyekeni wasitshela bakhuzane bodwa aniqabene kodwa. Niqabene nje ngokholo lwakho ngoba wena ubatshele sebedinga ubatshelanga ngesikhathi esifanele. Okungukuthi kuba ufe bengakawenzi nalowo msebenzi. Ubuzwe esihogweni ngoba igazana abantu belizobuzwa kuwena. Abazi ukuthi usindisiwe, abayazi insindiso yabo. Batshele mawusindiswa abantu basekhaya. Ngeke ukwazi ukufakaza ungenaye umoya ongcwele. Umoya ongcwele ungcwele awuhlali kumuntu ophila esonweni. Ukuze ukwazi ukufakaza iba nomoya ongcwele. Uthi uJohn 15 verse 26 and 27 uthi uJesu nxa esefikile umduduzi engiyaka umthumela kini evela kuBaba umoya weqiniso ophuma kuBaba nguyena oyakufakaza ngami. So ufakaza oqala ofakaza ngoJesu umoya ongcwele. Abesethi 27 nani niyakufakaza ngokuba beninami kwasekuqaleni. Ngifuna ukukhuluma ngamagama amabili ke la esiwathola kulama verse. Lithi nxa esefikile umduduzi engiyaka umthumela kini evela kuBaba. Kusho ukuthini ukuthi umoya ongcwele uvela kuBaba? Elesibili elithi nani niyakufakaza ngokuba beninami kwasekuqaleni. Kunini eqaleni? Kunini eqaleni? Usho uJesu ngesathi iqala ushumayela noma ushelinye iqaleni. Ake silungise lento bese ngihlala phansi. Khona uzozibona ukuthi ungubani. Usemqoka kangakanani ezulwini. Xa esefikile umoya weqiniso, umduduzi ovela kuBaba. Ake ngiwasho ngesingisi ngoba ngifuna ukuyianalyze lento uyizwe. When the helper comes whom I will send to you from the Father, the Spirit of truth who proceeds from the Father, he will testify of me. Verse 27, and you also will be witness because you have been with me from the beginning. When is this beginning? Ikuphi inini la iqaleni? Hayi yabo mase sixazulele indaba. Mhlawumbe uzozibona ngawo kanti ngimqoka kangaka ezulwini. Uthule kodwa ufakazi. Igama elithi vela kuBaba selishile lesingisi lithi proceeds from the Father. Beninami kwasekuqaleni from the beginning. Ake sibukeke ukuthi ithini Oxford Dictionary ngoproceed. Uhlukanisa igaba ezu8. Ezimbili zawo uproceed usho into eqhubekayo. I will proceed from where I stopped. Usho ukuthi ngiqhubeka la ngidine khona uproceed. Kanti ubuye usho ukuvela okungumsuka, that is to originate. Umoya ongcwele originated from the Father. Noma umoya ongcwele uqhubeka la kudine khona uBaba, proceed. Ngizochaza nje kahle leli gama ningibekezelele
nongasizo lesilungu engisifakayo ukuthi isilungu senza kuzwakale kahle kodwa ngisuke ngisakhuluma sona isiZulu. Uma sikhuluma ngokuqhubeka, uJesu waqhubeka lapho uNkulunkulu edine khona, uNkulunkulu uBaba edine khona. Mateyu 5:17-18 uthi uJesu ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti, angizange ukuchitha ngize ukudwalisa. So he has come to proceed from where uNkulunkulu edine khona ngomthetho uzoqhubeka. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini kuze kudlule izulu nomhlaba kusoze kwadlula nagamana linye nasicashana sinye somthetho kuze kufezeke konke. So uJesu akawubulala umthetho uzowuqhuba. Sikhuluma ngokuqhuba ukuthi umoya ongcwele uvela kuNkulunkulu uzoqhubeka lapho uNkulunkulu edine khona. Kodwa hayi uNkulunkulu yedwa ke manje sokhumbula ukuthi uJesu uthe kunifanele ukuthi ngimuke ukuze ngithumele umoya ongcwele ozoba khona endaweni zonke. So uJesu ufile wazoqhubeka la kudine khona uNkulunkulu ngomthetho. uJesu sekufanele ahambe kufika umoya ongcwele azoqhubeka la kudine khona uJesu noNkulunkulu Baba. Yikho ke uJesu umoya ongcwele proceeds from the Father, uqhamuka kuBaba uzoqhubeka la udine khona. Yilento efika ngimangaliseke athi umuntu umoya ongcwele uthi ebe esho into ephambene nezwi. Usho kanjani umoya ongcwele into engekho ezweni? Athi umoya ongcwele uthi indlela iyona yena iphambene nezwi. Umoya ongcwele ukulomuntu noma umoya kaSathane ozibiza ngomoya ongcwele. Ngingasho kanjani? Lithi izwi lenkosi masingamdelela uNkulunkulu sizishintshe indlela sidale ngayo. Sengintadishile nganibona la endlini so akekho ozo-offendeka. Uma indlela engigqoke ngayo nendlela engizilungise ngayo idala ukuthi ngiphikise uNkulunkulu ukuthi wangidalelani kanje. Siyaze emabandleni ethu amaningi ahlukene. Ufika eyiflower umama umfundisi ehlobile makeuphile yonke into ngahle uyicabanga. Athi bazalwana umoya ongcwele uthi uyahlala umoya ongcwele kulo muntu. Maphela lo muntu uphikisa izwi kodwa uthi umoya ongcwele uthi kanti umoya ongcwele uzoqhubeka la uNkulunkulu Baba enjani edine khona. Bese nathi ke singabazalwane sesiyalandela. Hayi umfundisi mayigqoka kanje nathi sogqoka kanje. Yazi ukuthi ngiyayithanda iyoni. Noma nazo seyiqalile ukuphuma nje. Ave sigqoka iyoni. Uniform yazo. Angithandi uniform. Bagqoka ingubo ezinde eyishaya phansi. Babe bahle bathwale. Bahlonipheke. Kodwa ngeke ngayibona kulezi izwe seyiqalile zifaka ingubo ezinjani ezibambe njani. Sebeyaqala ukuphuma. Ihlukene ngani ingubo empintshi umuntu nebhlukwe? Ngoba kufanele sibone ukuthi umuntu umi kanjani. Ke kubuye kabike ngathi sigxeka abesifazane nabesilisa fanele amabhlukwe amancane abampintshana. Khona ilanga elibhlungu engilesabayo. Ukuthi mawufika ezulwini ubonisa abantu bebheke esihogweni. Uthi uyababona laba bantu. Bangcoliswe wena ngendlela ogqoke ngayo balala nawe ngengqondo balandele esihogweni. Ngoba lithi izwi lenkosi obuko esifazane ngeso amkhanukela uphingile naye. Nowesifazane ubuko wesilisa ngeso uphingile naye. Siyakwazi lo. Phela izwi ngeke likulandelise lijike lithi nolikhulume nabesilisa. So wonke umuntu obuka omunye wamkhanuka uphingile naye. Icala kuwe lokuthi ugqoke kanjani. Athi uJesu Luka 17:1-2 kufanele iqhubekise zibe khona kodwa maye kulo eziza ngaye kufanele kuboshwe itshe lokusila entanyeni aphonse kujuleni kolwandle. So ke akufanele sikhuba abanye abantu ngempilo yethu. Kodwa kufanele basindiswe ngenkambo yethu ngoba sikholwa. Ukukholwa kwethu kunemsebenzi, ukukholwa kwethu kunezenzo. Bengisathaza ke ukuvela kuBaba. NoJesu ushilo kuJohn 16:20 uthi ngavela kuBaba
ngezezweni ngiyalishiya futhi izwe ngibuyela kuBaba. Okwesithathu athi uJesu 17:5 John, manje ke ngikhazimulise wena Baba kuwe uqobo ngenkazimulo ebenginayo ngikuwe lingakabikhizwe. Lingakabikhizwe uJesu ube kuBaba. Ngamanye amagama uma ubona uNkulunkulu uBaba uJesu becashe kuBaba usethi ke ngikhazimulise inkazimulo ongikhazimulisa ngayo ngikuwe. Lezi zinto ilezi okufanele sibe yizo sibe kuNkulunkulu ukubani wena. Mawufunda uKolose 3:3 uthi umpostoli Paul mayibhale hola umoya kaNkulunkulu uma nafa ukuphila kwenu kufihlwe noKristu kuNkulunkulu. So ukuphila komzalwane kuyafihlwa. Ukuphila komzalwane uthula emhlabeni ubusezulwini ngoba uJesu ngakwesokunene sikaBaba. So wena ufihlwe kuJesu ula emhlabeni. Kanjani na ngesikhathi uStefane ekhandwa ngamatshe uthi ngibona izulu livulekile indodana kaNkulunkulu imile ngakwesokunene sakhe. Kwenziwa yini umiswa yini uJesu? Ngoba uStefane wayefihliwe kuJesu ekuNkulunkulu. Mabeqala bemkhanda ngamatshe kuze uJesu esezulwini ubani ongishaya ngamatshe esiswini sami wasukuma wama umbona uStefane ekhandwa ngamatshe. Ukuphila kwethu makufihlwe bazalwane. Izinto mazenzeke emhlabeni azishayi njengabantu bezwe ngoba siyazi ukuthi kuyintando kaNkulunkulu ngathi. Sho njalo abaseThesalonika bokuqala chapter 5. Uthi mbongeni uNkulunkulu ngoba konke kuyintando kaNkulunkulu ngani. Kungaba kuhle, kungaba kubi, kuyintando kaNkulunkulu. Yazi uNkulunkulu uyamthatha umuntu amsuse emhlabeni. Amsuse. Kuyena uthi ususomuhle nomsusomubi, mayisusomubi yomphosa esihogweni. Ngoba efuna umngcwabo wakhe uphathwe lo yamfundisi wakhe amgcobile kuze kushunyezwe laba abantu baphile. Laba bangayi esontweni kodwa abafika ngoba bezogqiba. Bese abafundisi bengalisebenzisa ithuba. Shumela etendeni afike lapha emangcwabeni liyafundwa nje iBhayibheli siyamngcwatsha umuntu. Igazi lalamadoda ambela amathuna lizobuzwa kuwe mfundisi. Ningasho ukuthi awungani sibona uba utheleze yedwa la. Angikhulumi nani nodwa nila. Ngithe kuno 9800 ku WhatsApp, ku YouTube umhlaba wonke. Angisekho kunina la. Kodwa futhi ngikhona. So ke kufanele thina befundisi sazi ukuthi uNkulunkulu ekubizile ukuthi uyongcwaba lapha ya awukhulumi ngobufi. Ngoba zikhona ihlobo ezokhuluma ngalomuntu. Ngisho umuntu ebegqekeza eduna imoto siyamngcwaba ngoba siyokhuluma nabaphilayo. Ihlobo ezombana kanye ubelungile enkosi yami bekuthi ebulala abantu. Asingeni lapho thina sibheke laba abantu ukuthi benze njani bayizulwini ngoba uNkulunkulu umbulale lo ngoba efuna ngizoshumayela. So ke sonke njengoba sila ilo nalo esigabeni sakhe kunegazi elizobuzwa kuyena. Bayazi ihlobo zakhe ekhaya ukuthi uyakholwa. Bayazi ukuthi ukholwa kuleli ivangeli ehlukanisile nesono. Hayi leli labo labekhonza khona bahlanganise namadlozi bembula amatshe. Bayazi nabazalwane abahlobo babo. Esikoleni uyaziwa yini? Khona lento elule enziwe ezikoleni. Angazi ikhulumela. Angazi ukuthi othisha bangaki la Nkosi yami bangixolele. Ngahlangana esikoleni naye nguthisha omunye sekhuleliwe sekwenziwa ibaby shower. Yazi ibaby shower ayinasono ezi baby shower kodwa inesono ubu-endorsa umuntu ohambe wayofeba wakhulelwa. Na usufaka imali yakho kule baby shower. Lesi sisu lesi asitholakalanga ngendlela efanele. Ngesikhathi uNkulunkulu esidala uthini uNkulunkulu? Uthi zalanani nande nigcwalisa umhlaba. Engakafiki lapho uthi masenze abantu ngomfanekiso wethu. Lithi iBhayibheli isibusiso leso wababusisa wathi zalana isibusiso ukuzala.
wababusisa wathi zalana nande nigcwalisa umhlaba. Eqale wathi asenza abantu ngomfanekiso wethu. So kusho ukuthi umzali nomzali ozela ingane engafani noJesu necala. Ngoba abantu kufanele bafane naye ukuze basebenzise isibusiso sokuzalana bande. Ingena lapho indaba okuvuma izono. Unengane awushadile, vuma isono sakho. Ngoba uthole umuntu ngaphandle komshado. 2, lo muntu akamkhonzi lo Jesu omkhonzayo wena. Suthi akamfuzile uNkulunkulu, usugcwalisa umhlaba ngabantu abangamfuzile uNkulunkulu. Uzothini mawufika phambi kwakhe? Angazi ngiyelani lapha. Sithe sikhuluma ngokukholwa ngithi. Amen. Kodwa kuse ukukholwa nalowo. Nesibona izona esinazo. Inqwaba. Amen. Kodwa yikho ke sivuma izono zethu. Athi Izakha 28:13 ofihla isiphambeko sakhe akayikuphumelela kodwa uzivumayo azishiye uzothola umusa. Isono asivuma ushiye, awusivuma uphindele kuso, usivuma ushiye uzothola umusa. Ngesikhathi uzivuma utholi kodwa uzowuthola mawuhlukana naso. Uthi ke uJesu ngikhazimulise ngoba ngikhazimulisile. Ake ngibhekelele igama lesibili lasekuqaleni. Ngithe mase ngihlazela amagama ngizohlala phansi. Bengisakhuluma ngokuvela. Moyo ongcwele uvela kuNkulunkulu Baba. Eqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, Genesis 1:1. Sikhuluma ngaseqaleni manje. Uthi uJesu, nani niyoba ufakazi bami ngoba benini nami kwaseqaleni. Umbuzo wami uthi kuliphi iqala? Usho uJesu eqala imishini yakhe noma khona elinye iqala elifihlekile? IBhayibheli izosambulela. Eqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Eqaleni uJesu wayeyingcwethi yomsebenzi. Izakha 8:22-36. Khona nganginaye ngingcwethi yomsebenzi, ngiyintokozo yakhe imihla ngemihla, ngijabula phambi kwakhe isikhathi sonke. Uma ufunda Izakha 8 uqala ku:22-36 uthola uJesu lapho ethi uNkulunkulu akenzanga lutho ngaphandle kwakhe. Wayekhona yena uJesu kodwa akazibizi ngoJesu eyingcwethi yomsebenzi. Iseqaleni lapho engakabikho uAdam noEva, kwakhiwa umhlaba, kwakhiwa izulu, uJesu wayesekhona ekuphi? Ekubaba wakhe. Sifuna la ukuthi uthini mayethi abafundini ngoba benini nami kwaseqaleni. John 1:1. Eqaleni wayekhona ulizwi, ulizwi waye kuNkulunkulu, uyilizwi waye nguNkulunkulu eqaleni, before kwenzeke yonke into. Niyakuze lokhu kuqaleni engikhuluma ngakho. Into ebuhlungu ukuthi abantu balele babheka nje kulelo awunyaka seseduze wakho umvuse. Yona inkinga ke ukuba uthisha abantu bayalala kanti ukuba ngehla ngenyuka ngihambe passage ngiyabathinda ngaba akekho lelo. Kodwa inkinga uma usumbuza emva kwenkonzo bekuthiwani akazi. Ulizwi wayenguNkulunkulu, yena lo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Uma ke inkosi uJesu ithi nani ngiyabonga ofakazi bami ngoba benini nami kwasekuqaleni, usho leli iqaleni. Kodwa ngiyazi ngaka ngizwe usho leli iqaleni. Siyalithola ke manje sekucacisa uNkulunkulu kuJeremiah 1:4-5. Uthi uNkulunkulu ekhuluma ngoJeremiah umprofeti, kwafika izwi likaJehova kimi lathi, ngingakakubumbi ngakwazi. So sonke njengoba sila saziwe singakabunjwa. Yilelo kuqaleni kuJesu athi bafundi bakhe, nani niyofakaza ngami ngoba nani nami eqaleni. Ngifuna ukunitshela nonke nila ukuthi nani ikhona eqaleni. Nani ikhona uAdam engakabunjwa. Amen. Nani ikhona umhlaba ungakabibikho. Amen. Ngithe ngifuna mangikuchaze lokhu ukukholwa bese uyabona ukuthi semqoka kanjani ezulwini. Ingakho laba belaba befakaza ukuthi uJesu ngizofakaza ngami ngoba nani nami eqaleni, bebengazi ukuthi bafakaze ngoba babe noJesu eqaleni. Nani nami eqaleni. Uthi uJehova, ngingakakubumbi eswini ngakwazi, ungakaphuma esizalweni ngakungcwelisa ngakubeka umprofeti ezizweni.
singcwelisiwe singakaphumi sizalweni. Wasibamba uSathane esadla izono. Kodwa lokho akushintshanga ukuthi singcwele. Ngazi uma ngiyangizwa yini. Kodwa umngcwele bakho sebolinyazwe uSathane ngeke usangene ezulwini. Kodwa khona ungcwele. Ngingakakubumba eswini ngakwazi ungakaphuma ezalweni ngakungcolisa ngakwenza umprofeti ezizweni. Eqaleni nini umhlaba ungakasekelwa, umhlaba ungekho. Mawufunda ke usuzoyizwa ke manje uRoma 8 siqala ku29. Lithi ke ngokuba labo ayebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili. Ayebazi abafana noJeremiya ngingakakubumbi ngakwazi. Wabamisa ngaphambili. Umhlaba wawunjani wawungekho. Uthi ke ngabamisa ngaphambili bafane nesimo sendodana yakhe ukuze yona ibe izibulo phakathi kwabazalwane abaningi. uJesu uyizibulo kuNkulunkulu. Kodwa kufanele abe izibulo phakathi kwabazalwane ngoba ngeke inja ibe izibulo einkomeni. Ngoba bafanda babantu. So ayebazi ngaphambili wabamisa wabafanisa nendodana yakhe ukuze yona ibe izibulo kubazalwane. Ngoba ngale kwalokho masinezono uJesu akayilona izibulo kuthina. Wasingcwelisa wasifanisa noJesu. Nini ngaphambili before the foundations of the earth. Uzazi ukuthi umdala kangakanani. Inkinga yethu yodwa. Ngisathi sifike emhlabeni asizazi ukuthi sisuke ezulwini besiphila noNkulunkulu. Uyedwa umuntu otshelwe wazi uJesu owafika wazi ukuthi uthunyiwe. Thina sonke asizazi futhi asikhumbuli sisezulwini. Ngiyanikhumbuza ke namhlanje. Musuvuma uSathane adlale ngawo. Uxoshiwe ezulwini. Thina sixoshiwe ezulwini. Sithunywe ukuzophila insindiso emhlabeni kusizakale laba bantu ababengakazi abangazange baziwe. Uzobathola uJesu eseshwe ethi akazange azabazi. Yonke lento iseBhayibhelini. Leli silifunda njalo. Kodwa liyambulwa namhlanje. Uthi ke uRoma 8:29 ngokuba laba ebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili bafane nesimo sendodana yakhe ukuze yona ibe izibulo phakathi kwabazalwane abaningi. Verse 30 laba bamisile ngaphambili ubabizile futhi laba ababizile ubalungisisile futhi laba abalungisisileyo baphila inkazimulo. Yaqedwa lento umhlaba ungekho. Safike samiswa sanikezwa ukufana noJesu. Engani uJakobe uJohn uqala chapter 3 verse 3 lithi labo liqale lithi singabantwana bakaNkulunkulu asikwazi siyoba yikho kodwa kunye sikwazi ukuthi uma sizihlambulula kuye siyofana naye. Indaba ilele kuphi ekizihlambululeni ngoba sithe sifika la sithunyiwe singcwelisiwe singcolisa uSathane zihlambululeke ukuze ubuyise isimo sokufana kwakho noJesu owasinikezwa umhlaba ungekho. Sifana noJesu thina. So ke zikhumbula uzazi ukuthi ubani wasi intokozo yomhlaba iyadlula lisho njalo izwi. Umhlaba nenkanuko yalo uyadlula kodwa wenza intando kaNkulunkulu umile kuze kube phakathi. So ukuthi u30 ke laba abamisile ngaphambili ubabizile. So yikho similar ingoba sibiziwe nawe ulana ngoba ubiziwe. Ukuthi umenye uthandeka noma umenye ubani ukuthi ubungaboni ukuthi uNkulunkulu eseyiveza lenkonzo phambi kwesihlalo sowahlulela. Ngathi kuwe uthi wawuphi inkosi ubonelele ikhehle elimile hawu inkosi engani kwakunzibande lona na athi cha kwakungeyena kwakuyimina ngicashe kuyena engani wawulandwe yimi na hayi mina ngangibize ubaba uSibiya mina abese ethi cha kwangena uSibiya wabizayo yimina engangikuye ngathi akakumele. Ngoba senza izinto thina singazi ukuthi sizenziswa ubani uNkulunkulu. Ngokufanayo senza izinto singazi sizenziswa ubani uSathane. So sihlale ebungcweleni kuze senze izinto zasezulwini. uNkulunkulu abesehlulela izwe ngathi. Athi mkhumbula ubani efakazi ethi yebo ngiyakhumbula Nkosi kwangena kwakuyimina. Ngoba vele ngani mina engamenzisa leyo nto.
imina engaletha lobo bufakazi kuye. Angithi lento le egcwele emabandleni isizeni makuthi uyayenza uyiyeke athi umdumise asidumiseni uNkulunkulu kwazi kwenza zonke izinto iyodwa into emhlula ukuzidumisa uma wake wakwenza wakusho ziphenduka ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukuzidumisa yabo lapho befakaza la manje yena obezidumisa uqambelana mangakubantu ukuthi uNkulunkulu akakwazi ukuzidumisa ayikho into ehlula uyisho nje ngomlomo yayizwa asimdumiseni ngoba uNkulunkulu wenza yonke into uhlelo kuyidumisa yazi kwakona ukuthi ume phambi kwabantu udumo likaNkulunkulu lona ngoba ngakushaya manje phansi uwe sikuthele ngamanzi ungaphindi uvuke sibiza igama lika Jesu you are gone ngoba usumthukile bathi akakwazi ukuzidumisa ayikho into angakwazi ukuyenza uthi uFaro ngayiqinisa ngamabomu inhliziyo yakhe ngoba ngangifuna ukwaziwa emhlabeni wonke wayezidumisa menze njalo bengasidumisa singasho kanjani uNkulunkulu akwazi ukuyidumisa siba correcteni abadumisi bethu bafowethu emabandleni ahlukene angikhulumi njalo nani nodwa ningakhohlwa lokho baningi abantu engikhuluma nabo baningakhumbula lo baphumula ukuthi bazibanade shumela ngami shumela ngawe ngikwazela mina ngoba ngikwazi moya ngcolo kwazi labo ayibazi ngaphambili wabamisa ngaphambili bafane nesimo sendodana yakhe ukuze yona ibe izibulo phakathi kwabazalwane abaningi labo abamisile ngaphambili babizile futhi labo ababizile ubalungisisile labo abalungisisile wabapha inkazimulo sinenkazimulo nje bafowethu sithi sifike emhlabeni sibe nenkazimulo bese abangakholwayo ngoba bayi-understand bethi uzelwe umbethe niyalazi lo gama lelo inkazimulo yasezulwini le akukho umuntu ozelwe mbethe la siswe simbethe inkazimulo ingakho abantu abenza imangaliso becabanga ukuthi bazongena ezulwini imangalisa zisingenise ezulwini mawufunda usuzophendula manje uthini uJesu Matthew 7:21-23 uthi asibo bonke abathi inkosi inkosi abayongena embusweni wezulu kuphela owenza intando kaBaba osezulwini nangu verse 22 ophendula lento abaningi bayothi kimi ngalolo suku inkosi inkosi asiprofethanga yini ngegama lakho sakhipha amadimoni ngegama lakho senze imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho na verse 23 khona ngiyakufakaza kubo ukuthi angizange nginazi ayilaleleke le statement akasho uJesu ukuthi anginazi angizange nginazi ngoba ngangingenani eqaleni uzobatshela nini ngosuku lokwahlulela uthini kubafundi bakhe uthi nani nofakaza ngami ngoba nani nami kwaseqaleni iqaleni okukhulunywa ngalo ngaphambi kokuba kwenziwe umhlaba so laba bazothi ke inkosi inkosi asiprofethanga yini ngegama lakho inkosi inkosi sakhipha amadimoni uthi akasho angizange nginazi ngoba ngabe amagama ngesikhathi ubaba sidala abantu nina nani ngekho ohlelweni angizange nginazi yazika ukuthi kade wabasohlelweni likaNkulunkulu usindiswa njengonyaka osindiswe ngawo kusenzeka intando kaNkulunkulu qaphela ungawi ungasuka entandweni kaNkulunkulu athi uMshumayeli 10:4 noma umoya wombuso ukuvukela ungayishinda oyakho ngoba uyoyesihogweni ongadalelwanga sona esidalela uSathane nengilosi zakhe sidalela ukwenza intando kaNkulunkulu sidalela ukukholwa ukuze abantu babone imisebenzi yethu emihle bese bemdumisa uNkulunkulu siyabonga baba usibiya nabantwana bakho ukuthi sizomdumisa uNkulunkulu ngenxa yokukholwa kwenu ngoba singeke simdumise ningazange nikholwa bambani ukukholwa kwenu kuze kube usuku lokugcina amen masithandaze Baba ongcwele baba olungileyo uNkulunkulu onomusa siyabonga sesizwile ukuthi sasinawe kwaseqaleni sesizwile Nkosi ukuthi izinto zakho mawuzihlela ekuhleleni kwakho sasikhona ohlelweni pho kungaba kanjani namhlanje bese sikuhlamuka silandela uSathane naye odaliwe njengathi ophilile ezulwini nathi sasikhona saphila naye phela ukuthi asisakhumbula Inkosi ukufihlile ngamabomu kodwa siyabonga ukuthi namhlanje uyakwambula
ukuthi masikuthande sikhonze ngoba wasithanda kuqala. Siliphile leli ivangeli. Sihambe ngokukholwa singahambi ngokubona. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ngothando sithande ngalo kulomndeni okwasibiya. Ubusise Nkosi ubiyele. Nalabo abantu abakhona abantwana bakho beqhamuka ezindaweni eziningi ezihlukeneyo. Abebengenza okungcono kodwa bathi ake siyolalela ukuthi uNkulunkulu uthini namhlanje. Siyabonga Nkosi. Mhlawumbe abanye beze kubaba uNtsibande kanti ubaba uNtsibande naye ubehlezi phansi elalele. Umoya ongcwele sebenzisa lo mzimba. Siyabonga Nkosi ukuthi sifikile la salalela sezwa. Sisizeke sibabenzi bezwi lakho singabi abalalelayo kuphela sizenzise kodwa silenze ibonakala imisebenzi okhokho bafakazelwa ngokholo ngenxa yemisebenzi. Nathi mayibonakala imisebenzi yethu. Udumo lonke silinikeza wena uma sivuma sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Kete yakho kete yakho sifikile emaphethelweni enkonzo ngizovula ke lelo thuba labathanda ukukhuleka kuRoma 10:9. Awumkhuleki ngoba usezonweni. Awumkhuleki ngoba ungasindisiwe. Umkhuleka ngoba uvula umnyango wezulu. Umkhuleka ngoba ulwazi usuku lokufa lunini. Uma kuukuthi selisondele mangene ezulwini njengeselelesi. Kodwa makuukuthi lukude mangimvume uJesu ukuthi uyinkosi nginikeze uNkulunkulu uBaba udumo. Nginikeze uNkulunkulu inkazimulo ngoba uyalifuna udumo. Uyafuna ukudunyiswa. Sizomdumisa kwasibiya ngoba bebonga uNkulunkulu bagcinile kwaze kwaba manje. Yebo noma sebeqhuga umama engekho kodwa umama uphumule lithi izwi lenkosi imisebenzi yabo iyabalandela baphumule lapho bekhona. Ngakho ke ngeke sabuya kuthina kodwa ithina esoya kuyena. Kuba buhlungu ke esihlezi esilindile siyalandela singabe saqhamuka. Sesimdumisileke uNkulunkulu ekhaya kwasibiya abathandayo ukuthi sikhuleke nabo abase Roma 10:9 akuyona ialtar call le. Ngakushintshi ngakuthatha kusele mina ngithi othanda ukuyezulwini othandayo ukuthi amvume uJesu. uJesu simvuma kaningi. Mina uNkulunkulu wangenzela umusa. Nginabantu abaningi abafona ababamba ulayini bevuma izono zabo. Ngibavumisa uJesu njalo. Ngesathi ngibavumisa nami ngisuke ngimvuma. Noma ngizomvuma nje mina nishe emva kwami ngizobe ngimvuma. So nginenhlanhla ke mina ngimvuma kaningi ngosuku. Amen. Nawe ungamvuma kaningi uwedwa ngosuku. Amen. Ngoba sijonga into eyodwa kuba sibe bahle kuye. Asingenise ezulwini lakhe. Umuntu ngeke akwenzele lutho. Umuntu akanalo izulu. Umuntu akanaso isihogo. Matthew 10:28 uthi uJesu mesabeni loyo othi sebulele abe namandla okuphonsa esihogweni. Singamsaba umuntu. Umuntu okufaka inhlamvu yesibhamu abaleke emva kwalokho esaba ukuboshwa. Kodwa khona lo ongeza ukufaka inhlamvu ongeza ukufala ukuthi uzovela kubulale nje akuphonsa esihogweni. Uma wenze kahle akubulale nje akufake ezulwini akusondeze eduze kwakhe.
Sukumeni ke abathandayo sikhule kuba mathe. Khethe yakho khethe sonke esenishe emva kwami. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. uSathane angimfuni, amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungilondoloze uze ungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Sisamileke ngicela ukuthi ngimkhulekele nilalele nje. Baba, egameni lika Jesu ophilayo, nanti ibandla lakho Nkosi elakhiwa amabandla amaningi ahlukeneyo. Ngiyacela Nkosi abantwana bakho abalapha kwami nabazowuzwa lo mkhuleko bawukhuleke, nabazobona ku YouTube bawukhuleke, ngiyacela Nkosi ukuthi bahlanze ngegazi lakho bangcwelise, bakulungele ukungena ezulwini, bakulungele ukuhlwithwa kwebandla. Kalekisa yonke imoya, amadimoni, amadevil worshippers, amasatanist, abanasabelo phezu kwezimpilo zabo. Ngithi uJesu Kristu inkosi phezu kwezimpilo zabo. Ngiyacela uNkulunkulu wami ubabiyele ngezwi lakho amaHubo 139 uverse 5 othe umuntu wakho uyamzungeza ngemva nangaphambili, ubeka isandla sakho phezu kwakhe. Mahubo 17 verse 8 uthe umuntu uyamfihla njengenhlamvu yeso lakho. Mahubo 34 verse 7 wathi uthunyelwa ingelosi zakho Nkosi zimise nxa zonke kwabakwesabayo zibakhulule. Ngaphezu kwakho konke Isaiah 54 verse 17 asikho isikhali esilolelwe yilona loyo khona la esiyophumelela nolimo lumvukelayo uyolwahlulela. Babusise Nkosi, bagcine balondoloze bangcwelise, ibanikela kuwena kusukela manje uJesu Kristu inkosi. Ngiyabakhulekela abagulayo Nkosi endaweni zonke nakhona la. Makukhona ogulayo uyasindiswa manje, uyaphiliswa. Uyaphiliswa ngegama elinamandla lika Jesu Kristu inkosi yethu. Ngithi uJesu Kristu inkosi phezu kwalesi sifo. Jesu Kristu inkosi phezu kwalomzimba ogulayo. Ngithuma izwi lakho njengoba ushilo kwiHubo 107 verse 20 wathi uthumela izwi lakho libaphilise. Ngithuma izwi lakho phezu kwalona loyo mzimba ogulayo manje. Izwi lakho liyadala, izwi lakho ligijima ngaphezulu kombane, izwi lakho lidabula umlilo, lidabula amanzi. Malidabule liye kulomzimba ogulayo manje uphiliswe ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Siyabonga Nkosi ushilo kuJeremiah 32 verse 27 wathi uNkulunkulu wenyama yonke akukho okuhlulayo. Siyabonga uNkulunkulu wethu, sibonga udumo lwakho, sibonga Nkosi imisebenzi emihle oyenzayo phakathi kwebandla. Mangikhuluma ngebandla ngisho ibandla lakho lonke uzobuya ulilande eligcwele emhlabeni wonke. Siyabonga ligadu leluse ulivuse ngosuku lokugcina uJesu Kristu inkosi. Amen. Sengahlala ke. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu, siyabonga babusibiya ukuba khona la. Ngakho konke okwenzakele siyabonga uNkulunkulu, anibiyele, anibusise, anigcine. Ngiyaxolisa kudinga ukuthi ngichazele lezi zinto, inkosi kuyo ngathi sinde kakhulu. Kodwa ke bekufanele ngidlule kulezi zinto. uNkulunkulu abe